Kuyisabatha ekuseni zu-18 kuDisemba 2021. Ngiyanibingelela. Ake sikhulume ngale ndaba le yokuthi kuthiwa umuthi awusebenzi kuwena. Nami ngake ngayikhuluma ngiyazi. Kodwa-ke mina uma ngikhuluma into ngisuke ngazi ngelinye ilanga ngizoyichaza. Uma ngingayichazanga ngaso leso sikhathi. Le ndawo le ukuthi kuthiwe umuthi awukusebenzeli, omunye kuze kuthiwa engathi angaya emanzini. Usowaya kangaka emanzini? Usuwakwaya emanzini? Okay, uma uyile emanzini wabonani oluhlukile? And lokho kwakubona isikhathi ubuye emanzini kwahlala isikhathi esinganani noma how long did it last? Ngibuza ngaleyo ma-changes wabona empilweni, excuse me, the time ubuye emanzini alasta isikhathi esinganani kuwena? Kuyini kona ukuya emanzini? Yazi ukuthi makukhulunywa ngokuya emanzini kuningi into efanele ichazwe ngako uma kuthiwa kukhulunywa ngokuya emanzini, ngoba bayasho bonke abantu kufanele ngiye emanzini or kufanele siye emanzini or siyaya emanzini. Sengifuna ukwazi-ke mina ukuze kukhanyiseleke nabanye, sekukangaka uye emanzini, ubone ini ehlukile emanzini uma uyile emanzini? Leyo nto ehlukile oyibonile ihlale isikhathi esingakanani empilweni yakho? Was it a short term thing? Was it temporal or into osuphila nayo lo wayithola ngaphathi emanzini? Uzwa ngibuza kanjena nje, kunaleli gama elithi esetshenziswa abantu, yeah, athi umuntu kufanele ngiye emanzini, umuthi awusebenzi mina, kufanele ngiye emanzini kuphela. Okay, kulungile-ke, aye-ke emanzini. Yilapho-ke sengathi-ke phela ungawubona umehluko, futhi uqaphele nona ukuthi ulaste isikhathi esinganani lo mehluko owubonayo. Ngoba ngalesikhathi uye emanzini kufanele uqale nje uzibuze, ngaye ngabhukuda yini empilweni yami? Ngake ngaya emfuleni, ngaye ngawuwela umfula, ngaye ngabhukuda, yini ebeyenzeka kumina uma ngisemfuleni ngibhukuda? Okay-ke, ebese uyikhumbula-ke leyo nto ozoyikhumbula ngesimo sakho esikuxhumanisa namanzi, bese uyazibuza ukuthi ngabe leyo nto iyayenzeka ngesikhathi uma ngabe ngiye emfuleni noma ngisemanzini yayi-good yini for mina ukuthi kungathiwa impilo yami ebanje ukuthi angiye emanzini. Uma-ke leyo nto ebamba impilo yami edinga ukuthi ngiye emanzini sonke lesi sikhathi ebengisiphila ngiye kobhukuda, ngiye emanzini, ibibanjwe yini lento ukuthi yenzeke? Okunjani lo ngizokuya manje emanzini uma kunegama elithi kufanele ngiye emanzini kodwa akufunakali ngiphathe muthi or umuthi awusebenzi kumina? Angazi noma niyangibamba yini, niyangizwa yini khona la ngiyakhona ngiyaphi? La ngiyakhona angivele ngifike-ke manje khona. La ngiyakhona ngiye ekutheni leli gama lokuthi kuthiwa fanele ngiye emanzini umuthi awusebenzi kumina liyakucindezela, alivele likucindezela lelo gama, ngoba amanzi vele awusizo, but wodwa yini? Cha, hayi wodwa. Kukangaka ungene emfuleni, lento osuhamba manje uye emfuleni noma uye olwandle futhi uyoyenza ibingenzeki ngani? Ibingenzeki ngani sonke lesikhathi ubuye emanzini? Izozidinga ukuthi uzube mdala nje, usumdala manje uyikhona uye emanzini bese iyenzeka. Point lami lesekutheni
kusuke kukhona incazelo ekucashele lapho uma kuthiwa kufanele uye emanzini. Uma kuthiwa kufanele uye emanzini or izinto zakho zibambeke emanzini, akushiwo ukuthi uzofike nje lapha emanzini utshuze njengedolphini ungene emanzini so right, noma mhlawumbe ubizwe yimina ngikumise la emanzini ukuthi bhubhu nge-whatever engiyiphethe engikhanga yamanzi ukuthi ibhubhu kube sekurathi eqaqeni into zakho. No, vele yebo umuthi ungangakusebenzela. I know that ngikubonile kakhulu empilweni ukuthi umuthi ungasebenzi, kodwa yabo noma ungasebenzi umuthi, hayi ngoba ukuthi sekufanele mina-ke ngizikhulumele mina, sekufanele nje ngivuke ngiye emanzini ezwa nje amanzi ebhekile. Cha, leli gama lithi liye emanzi, ngiye emanzini lichaza angihambe ngiyoxhumana nabantu kithi abakithi abangiphethe basemanzini. Hayi ngoba ukuthi ngiyamanzi nje amanzi ezwa, ngoba usuke ubizwa yibona ila bazi khona ukuthi uzothola amandla khona. Ubona bengathi ngixolele phuza wona futhi namamanzi. Ubona ngathi nje izinto zakho azenzeki uma uthinta umuthi. Basafuna ukuthi kuqala uye lapha kubona uyoxhumana nabo, not ukuthi uzofike nje so uthile ngamanzi sekushintshe zonke izinto empilweni. Yebo uzozwa nawe uma uthula ngamanzi khonto eyenzekayo, kuhlasimula umzimba, kugijima igazi, kuthuka ithambo lomgogodla nje uzwe ukuthi hayi khona lento ethi eyenzekayo. Ngoba yini? Usufikile emzini omkhulu emanzini, kodwa leyo nto uzoyizwa ngaleso sikhathi. Kusho ukuthi everyday wena uzophilela ukuya emanzini kuqala, zonke into uzophilela emanzini. Akunjalo. Lapha into eyenza ukuthi umuthi ungasebenzi, kuno-specific womuthi, ngisho ngesilungu leli gama, angifuna nokuthi kune-certain muthi, kuno-specific muthi okuwona ngqo odalelwe wena mntwana wedlozi lasemanzini. Njengasesibhedlela ey'gulini zingangena ziwu-100 zizekudokotela oyedwa, kodwa izifo zazo ayifani. Kunalo mjovo lo awazi ukuthi hayi lo wabanjena-ke, azothi uma ungena wena umuntu ophethwe leso sifo esidinga wona, akuhlabe ngawo, athi ntshi akuhlabe ngawo, ukuze izinto zakhe egazini empilweni zithi ukulunga. Nawe-ke usuke ubanjezelwa ngathi umuthi awusebenzi, ungakusebenze ngempela. Ngiyayazi loo nto, I've been through that a lot. Nabantu engihlanganile-ke nabo abanaleyo nkinga. Unalo muthi ofanele usuke usebenzise, uvele ukhiye wakho empilweni wasedlozini lamanzi. Ungathi ungadla igobongo lakhona labo abakhulu abakuphethe abasemanzini, kuqaqeke izinto, kube ngathi manje zonke lezi zinto ebezibambekile empilweni yakho usuthole imithi ebhekene nazo ngakunye. Athi cha, udle lo muthi walaba abantu abakhulu abakuphethe idlozi lamanzi, basebona-ke bekuqaqela zonke lezi zinto lokade lokubhatanisa ukuthi uyazenza. Ngikhuluma indaba ukuthi uke walanda isikhafulo kamhlaba uyalingana singasebenzi, esikhaleni ngonakele lutho, ma uyinsizwa ivele induku yakhe ingavuki, ujova uze ubone hayi maluju sengikhathele, ayifuna ukuvuka. Uthi ngelila ungalindele ivele ivuke ibe umqemane. Yabo, kube khona isikhathi nje la uzovele
waliwe iy'ntombi usabathe uyashela, hhayi singakufuni uthi ufuna umuthi wey'ntombi ungakusebenzeli. Uze utshethi hhayi fanele ugeze kuqala, ngeke ukusebenzele ungagezeli, fanele nje uqala uyiswe emanzini emfuleni uyogezwa. Nakhona lapho lo suke esho njalo usuke ngasho uzovela aphathe ibhakede afika uthi ubhunga amanzi mawuthi uphethe ibhakede. Cha, amanzi bakuthi kade esithela, kade amanzi sasibhukuda. Ngisho nole e-Dryland eLimpopo useke wabhukuda. Ngabe manje uma ukuthi kudala ukuthi abe right, kusakhulunywa ngey'ndaba zokuthi unesikweletu nedlozi lamanzi, if bekuwukuthi bekufanele vele nje ayongena nje emanzini noma abhukude nje noma athelwe amanzi, yakona besike sizizwe iy'nkulumo nkolelo kuthiwa hhayi awubuke uyobhukuda phela olwandle lukhipha amabhadi. Ulwandle alukhiphi mabhadi, amanzi awakhiphi mabhadi. Kusuke kukhona impande edinga ukuthi wena uyisebenzise laphana uconnecte nayo. So khona impande ufuna uyisebenzise wena lapha, I mean not uconnecte nayo, yona ikuconnectise nabantu bakini idlozi. Njengoba sonke singaba namafoni, kodwa khona abanamafoni angenadatha, khona abadinga ukulinda ukuthi bathole le datha la free mode. Maliphelile angithi liyahlupha futhi, maliphelile liphelile lo 25 megabytes wa free mode. Masuphelile usuphelile useyodinga ukuconnectiswa o hotspot labo ntontoni. Angithi yabona ukuthi nempilo yokugebhela izinto ezilula iyahlupha njenganawo free mode, iyahlupha. So ke engisho ukuthi njengoba ngisho ukuthi sinamafoni sibaningi, kodwa khona njengamanje ukhuluma engina airtime, ngiyakwazi ukufonela umuntu obana airtime njenganawo free mode, iyahlupha. So ke engisho ukuthi njengoba ngisho ukuthi sinamafoni sibaningi, kodwa khona njengamanje ukhuluma engina airtime, ngiyakwazi ukufonela umuntu obana airtime. Uzoshaya please call me, kudiphende kumuntu oshaywayo ngawo ukuthi uyawuphendula noma cha. So nakhona lapha edlozini siyafana nabantu abaningi abanamafoni, kudiphende ukuthi yekabani ne-airtime. Nakhona lapha edlozini ungaya uthi uyoxhumana nabo kanti uyifanele nefoni engena airtime, angakwazi ukuxhumana nabo. Usufike khona-ke wena emanzini ningatholani ngoba awuyiphethe into ozothi mawukhuluma bakuzwe ngayo ukuthi awafika. Into esuke idingwa idlozi lamanzi lapha emanzini ukuba present kwakho, iy'nsila zakho, le mithi osuke uyogezwa ngayo isuke ifunwa yibo, kuyiyona ezoqaqa izinto zakho, ngoba abakwazi vele ukuthi abalele bavele bathi sibanibani ihle igobongo nje kuphele kanjalo noma uzuba right empilweni. Kusuke nabo, kusuke nakubona lapha lokucela ukuthi ulidle, usuke ulidlela yena kahle kahle lo usuke kuqondile ukuthi ufuna udla igobongo, usuke ulidlela yena. So kukhona lezi y'kweletu anazo ozothi wena mangabe uphethe lo muthi wenza leli gobongo soqaqa iy'nkinga zakhe, so that naye ezogaina amandla okuba usizo oluhle empilweni yakho. Njengoba ngenizwe kuthiwa ukhona lo gogo ofuna ukupha unkosikazi, or khona lo gogo ofuna ukupha umkhwenyana, kodwa manje akanawo amandla kahle, udinga engathi ungayomgeza bese umenzela ilathi. Zonke lento esuke senza kona suke sezama-reward. Usuke esekubonga izidanki ekunika ngoba nawe umsizile. So ke ngicabanga ukuthi abantu bayangizwa kahle kahle, noma nje khona into engihluphayo, yazi khona into engihluphayo nje
ela emphinjeni wami. Angazi khona mhlawumbe into engangisiza ngayo ukukline umphimbo wami khona nento la. Kodwa-ke siqhubekeni-ke nendaba yethu ukuthi le mpande yamanzi is the key uma uya emanzini, ngoba moya lapha emanzini ungaphathanga lutho kufana nokuthi uthinta ifoni ene-password kodwa uyazi i-password yakho. Angithi le foni ukuthi uyithintile uzoyithinta i-power button ikhanye because uyithintile, bese wena wenza njani? Ukhohlisa ukuthi ngoba ikhanyile awe ma yakhanya shuthi ziyalunga izinto. Lento efike yenzeke kuwena-ke moya emanzini ubone ngathi hayi khona okusukile, hayi khona okushintshile, only for a day. Ya uma uzwa kuthiwa kufanele uye emanzini, angifuni nje ukuthi uphinde uzikhohlise, ngifuna sonke sibe right sabantu. Angifuni uphinde uzikhohlise uzithethe ukuya emanzini ukusukiswa kwenkomo nje iphume esibayeni ifike ingene emanzini. Kudinga impande yabo abantu abadala basemanzini, iyona yokuxhumanisa nabo, iyona yokunika amandla, iyona yokwenza bakuzwe kahle. Manje na-ke angizwisisi-ke kahle-ke mina-ke leyo ukuthi nje kuthiwa hayi lithe mina idlozi lami fanele nje ngizenzele nje emanzini. Umbikelelani ukhathini ngoba akushongo ukuthi ubobikela ukhathini ukuthi sithe wena fanele uye emanzini uziyele wedwa uzenzele. Umbikelelani ukhathini fanele uziyele wedwa uzenzele? Mhlawumbe ave kungoba usuke vele lento oyishoyo uzinika ithemba ngento engekho, usufuna ukuze umbono wakhathini uzothini. Sengiyakuphendula-ke namhlanje, idlozi emanzini lidinga into zakhona. Ubona le minye imithi ingakusebenzeli nje, ibanjwe ukuthi ufana nomuntu loku efaka okhiye abaningi abahlukene embubeni yengidi, yetha awuphathanga lo wodwa ozovula. Umuntu oyazi into ayenzayo, umuntu owaziyo ukhiwa lapho eyovula khona, uhamba nokhiye owodwa mayovula ingidi eyodwa, uhamba nokhiye owodwa afika ufaka vula. Wena oqagelayo uhamba nesiwehle sokhiye uzuqalaza ukuthi hayibo lo muntu uyovula amakotishi yini, waphathe okhiye abaningi kangaka kanti uyovula indlela eyodwa yini. Akayazi original key yale lock ayoyivula, ingake phethe isiwehle sokhiye ngoba uyoqagela uyofaka lo akhipha afake akhiphe eminye ingangeni nokungena, omunye ungena ukuthembise uzujike ungaqedi ukujika kungavuleki kuze kugcine kwenzekeni komunye uphukele phakathi. Take leso simo sokuthi ukhiye uvele uphukele phakathi engidini, sithathe kusiphendula usenze esakho ukuthi umuntu-ke uzama ukulungisa izinto uqagela. Ake kuthuke manje sekuwena-ke izinto seziyakubhedela, sevele uphukela phakathi njengokhiye. Yini eyenzekayo lapho? Yini eyenzekayo lapho? Izolo ngeke ngakhuluma ngokucheat. Angeke ukwazi ukucheat idlozi, ngeke nje ngempela uze ukwazi ukulicheat idlozi noma ukuthi ulidoje entweni zalo, ngeke. Yabo lesikibha sami ngisayinayo ngingasithi shwi ngisirobhe nalapha nalapha, kanti idlozi lona hayi ngeke ngilenze kanjalo. Ngithi hayi ngizobashayela ama-shortcut lapha, bayaganga, ngizobashayela ama-shortcut bazolunga. Into zedlozi masuzenza musa uzicheat-a, musa nje ukhuluma inkulumo uthi hayi mina kuthiwa fanele ngiye emanzini. Pho banjwe yini? Usuyeka ngake wena usuyeka ubonani-ke oluhlukile, ubonani ngokunyakaza nje kwegazi okukhomba ukuthi vele ufike endaweni e-right. So bona usuqedini into eyenza ungasebenzi umuthi, ngiyayiphinda ngiyayisho, kusuke kufanele empilweni yakho ungaqala usebenzise yonke le minye imithi ekhona. Usuke udingwa
ukuthi uqale kulo oyi-password yakho yempilo. Bakhona kumanje abangibukeli abazi ukuthi mina ngaya kulo mfana lo esho mina, phela abanye abantu badala kunami. Ngaya kulo mfana lo ongangisebenzeli umuthi, kodwa kwenzeka ukuthi nokuthi namanje kusenje, yabo. Izinto-ke lezo efanele siziqaphele ngoba abanye abakusho ngoba kusho amaphupho abo ukuthi hhayi mina kuthiwa kufanele ngiziyele nje emanzini. Ubikelani-ke kubantu uma kunjalo ngempela? Abanye abakusho ngoba beqinisile lokho, akona nje ngoba besuke bekusho beqinisile, bayazi nabo basuke bengaqinisile, but bagcwele ukuthi nje kufanele baphile ngoku-cheat-a yonke into. Cheat-ani-ke, at least igcina emjolweni wakho uku-cheat-a, ungazo-cheat-ile idlozi, ungazo-cheat-ile idlozi ngoba ali-cheat-eki. Nalento yokuthi-ke uma udla iy'gobongo lona especially ngithi leli engazi ngalo mina liyangizuza ngoba angazi lutho ngomndiki, angazi lutho ngezinto ezifana nani nje mhlawumbe nabobhudlu, angazi lutho, angikaze ngilidle ibhudlu, angikaze ngiwadla amandiki. Ngeke futhi ngiwadlise muntu ngoba awuwona umkhakha wami, angiyona umuntu owazi yonke into, osebenza abantu kodwa wazi yonke into, cha. Ngibuze ngenzuza ngizokuphendula ngizokutshela. Nakhona uma kufanele kodwa ngiwuphendule umbuzo wakho phela, hhayi ukuthi sengazi yonke into ekuthiwa idlozi. Ehene-ke, yabona igobongo leli lenzuzo lingafika ukade wagcina ukuthandwa nje, mhlawumbe uze umuntu wesilisa ethi hey ngiyakuthanda sibani mani, or ukushelwa-ke nje, mhlawumbe usuyizigangele iy'nhlanya uma uhamba la erenki, ubona nawe ukuthi vele ya noma lo muntu ungathiwa like lo wayenza naye, kodwa abantu aba-serious ukuthi abasakusheli. Mawulidla lona likulethele izeshela inqwaba, into engagcwala ibhasi Intercape ngosuku olulodwa. Ngikhuluma ukuthi mhlambe bewuvaleke ngisho kuma-period ungayo, avuleke, osuke sekuyimpawu zokuthi kwamizwa yakhe iyabuya ngoba abanye suke selivaleke ngisho imizwa, sengisho uku-enjoy-a izinto emakamereni, bengasenzeki yonke leyona. Thola ukuthi-ke manje seziyabuya zonke lezo zinto, usuwubhememe nje, usuyahala, usufisa engathi nje ungabamba indoda manje la. Ezinye izinto ezenziwa uma udla igobongo ngayo, uthole uma uyinsizwa osisi sebezifunela bona, sebekushela ngesitayela, usho ukuthi uphakathi kulona uyaludla ukhambo, kodwa manje osisi bakufuna la, bafuna ukwehlisela iy'keti nje, yabo leyona. Kuwukuthi phela lapho sekudingakala ubuqotho bakho nokuba strong kwakho ngoba phela kufanele uqale uqede into oyenzayo. Kodwa nje asikho isishimane esesiliqalile ukuhamba lwenzuzo. Phela le nto le yenza ugezeke, noma ngabe umubi kodwa yenza ubuke kube muhle phambi kwamehlo abantu, uthandeke nje, uhaleleke. Ngisho bethiwa uyifanela nami nomkhaba wakho njengami, uthandelwe wona-ke wona. Ngazi noma niyangizwa yini ukuthi lenza nje izinto, ngisho uhamba endleleni uthi hayibo yimina la, hhayi wena impela, kunje sekushintsha izinto, sekushintsha izinto nje. Hhayi-ke yabona-ke uma uyinsizwa liyakubulala kwesifazane, kuhamba lwenzuzo, hhayi liyabulala kwesifazane, because uyabona-ke manje sekufanele kuwena oyikhethela wena, kube uwena uthi uthathani uyekani. Nawe sithi hhayi izesheli ziba khona impela, ziba khona izinto nje, yabona ziyakushintshela,
konke lokho abanye-ke abawuvucu bayaphumela empilweni yakho. Ube nezitho ezi-right-ke manje, yabo. Ube nezitho zokuthi uyaphumelela, hhayi lezi zitho ey'bhedayo zokuthi zikubona ukuthi uyaphefumula nje sivele zikuzonde nje. Cha, ube nezitho ezi-right ezokuthi nje uyaphumelela-ke manje, uthole nezitha zokuthi usudeyitha umuntu o-right, bengakuboni ukuthi angaze abe nento kuwena, bekufanele ngabe ushela bona lo muntu avele abajombe eze kuwena, yabo. So lapha emanzini inkulu imfihlo ekhona, kunempumelelo lapha emanzini, kodwa amanzi ewodwa ungaya nga-100, ungaya ka-100 akuphelelanga. Kusuke kuwumyalezo wokuthi iy'nto zakho, njengoba kuthiwa izinto zakho zibambeke emanzini, so umyalezo abantu bakini fanele bakulungisele izinto, noma uyolungisa nabo izinto bakhona emanzini. Kusuke kungeve ukuthi nje thatha nje ingilazi le uye nayo emanzini usuyozithela ngamanzi umfula noma olwandle ubone sekupheleni. Ya, ngiyazi uba ngikhuluma baningi asebeyile emanzini kakhulu, baningi beya maningi times beya, kona namhlanje still basakhala ngosizi. Ake sibhekisise kahle lento, impande yasemanzini ikhona njengoba ngigcizelela ngithi impande yasemanzini ikhona, ngifuna uzwe na ukuthi ngithi ikhona. Ngiyangizwa, impande yasemanzini ikhona. Angifuni umuntu ozophinda angifonela athi wena khathini usho kanjani ukuthi inzuza ikhona, usho kanjani ukuthi ukuhamba lenzuza lukhona. Angifuni uthathe into ekhulunywa omunye umuntu ethi alukho bese uzoyenza into yokuthi fanele sidebate ngayo, noma wena uyisebenzisa ukuphikisa lesho mina ngayo. If wena uyayikholwa letha ayikho, hlala nayo lapho. If uyayikholwa le nkulumo yakho ukuthi fanele uye wena nje umpununu emanzini uyozithela ngamanzi kuphela, okwakho lo, keep it to yourself, ungakushare nami. Impande yasemanzini ikhona, iyasebenza futhi.